Ngiyabingelela babukile emakhaya. Namhlanje nginiphathele uMakhosi uNdlovu eMbava. Odume kakhulu ke ozakhela udumo kakhulu ngokwenza kahle nangokwelapha. Abantu abavunyiwe abenza umsebenzi ngokweqiniso abangabakhohlisa abantu. Nokho kangidedela uMakhosi eMbava ubingelele. Yebo. Nami ngiyaphinda ngiyabingelela. Ngiyamseka umshuthu wami. Cha umsebenzi wami ngikwenza kahle kodwa la ngiwuthanda khona umsebenzi mina. Angithandi ukuzibika kuma TV ukuthi ngenza umsebenzi onje. Ngoba isikhathi esikhulu ngazi ukuthi uma usizakala lapho kufanele utshele omunye ukuthi ngasizakala abese yeza. Angithandi ukumema kuma TV. Ngazi ukuthi uma usebenza omunye oshoyo ukuthi mina ngasizakala kabani. Hambe kabani. Kuba njalo ke kwami ngihleli kwami ufika umuntu ezocela usizo. Omunye asho ukuthi ngatshela ubani, omunye angasho. Ngikujabulele nje kona lokho. Owami umsebenzi kuhamba kanjalo. Owami ke lo. Makhosi ake ngizwe lapha sike sabona masingena lapha sabona ugqokile amajazi mhlawumbe uMakhosi uphinde wa-add yini ulwazi noma uphinde esikoleni nga-add ulwazi isikuliva nje ngishaya kahle kakhulu ukuthi uhlala isikhathi esingaka social media isikunothi ngiyakwazi ukuyenza le mhlambe ke otshela obukelayo ongazi nomuntu osabukela izangoma phansi ongayihloniphi ungathini kuyena lo muntu lo ongayihloniphi yena sengisho laba abangayihloniphi izangoma abakhuluma noma kanjani ngendaba yobungoma ngithulunge njalo ngoba wenza into yakhe yokuthi akangahloniphi kodwa ekuye kungidide kakhulu ngoba bakhulume kabi ngezangoma bagcinela kuthini abanye abaqhamuka sebenyenya bengafuni ukubonakala angithandi umuntu akhulume kabi ngesangoma ngoba naso ngikhona salethwa la njenganathi salethwa kuzungene kulomsebenzi ungena ngoba wawukhethiwe ungakafiki emhlabeni nawe qobo lakho kuzube lawe waletha ubaba wakho noma wakho lo seyidlozi usumbeka kabi angithandi impela lento enziwa abantu kodwa ngingasho lutho ngoba mina nobani wenza into yakhe ngithi wenza into yakhe nayo indlela abona ngayo ngisho njalo naye lento ayenzayo wenza umsebenzi wakhe akudingi simphazamisa zangoma miyeke nasiphathe kabi wenza into yakhe wena uqhubeka nomsebenzi wakho wedlozi kuphela wawunikwa ngisho njalo sike sezwe lapha ukhuluma indaba ukuthi wangena emngomeni ungathandi uyitshela ukuthi uzoba maniphi laphana ke engeneni kwakho emngomeni wayibona usufikile emngomeni uke wazizwa unjani usufikile usubona ukuthi hayi la emngomeni kuyasebenzeka ngoba siyabona ukuthi wakhila nomuzi muhle kuhlanzekile kuclean yonke into wenza kanjani ukuze kusizakale nalabo mngoma labo abangafiki kuleso sikhathi siyababona abanye badlutshwala kakhulu abanye kuningi esingakubala wena wenze kanjani njengoba ngishilo ngathi inhlonipho iqala lapha phansi uzalwa ukhula kini ukwakha inhlonipho ngihloniphile ngayimisela ngangingakuthandi mina kuba isangoma ngicanuka indlela baba iyabuyabuka ngayo ngathi mina awu nami ngabe ngiyakoba nje ngabalekela ubuthandazini nempela ebuthandazini ngakwazi ukukhuleka ngakwazi ukuyimisela ngajula ngawenza lo msebenzi isikhathi eside ngumthandazi la ngikhipha ke ngagcina sengithwasa ngithi mangithi ngiyakhuleka ngivele ngifice ubuthongo ngilale kwabona cha akusafuni ngenze le nto kodwa ngizange ngimlahle uNkulunkulu ukukhuleka mina la ndini njengoba ngilana nje ngiqale ngakhuleka kuqala shisa impepho ngala ngikhuleke ngale ngasekhemeza kona ke ngeke ngiphatheke kabi nami ngibonisa ngoma siyihudula into yethu ngoba into yethu phela le
mina ngizama ngayo yonke indlela ukuthi angifuni into yami ihutuleke phansi. Ngiphatheka kabuhlungu uma ngibona isangoma siyiphatha kabuhlungu sona. Sishawota ngoba igama lithi niyayibona izangoma futhi uphoxeka nami uqobo. Uma kumfundisi onile lithi igama ababefundisi kanti munye onile. Manje leyo nto ke angiyithandi. Izangoma nje ngikhuzethe ngathi singafundi kuyiphatha kahle. Kodwa phela kade saqala ukuba izangoma. Uma ungayiphathi kahle uyiphathi nje kahle. Kodwa kubi. Ngicela ukusho lokho. Ngathi umuntu angashintsha. Kumnandi ukuhlonipha into yakho. Noma bangangibiza ukuthi ngathwala, hayi kulungile nawe usho into yakho. Kodwa ngazi ukuthi mina umuntu mawazi ukuthi wathwala, uthi lo seduze kwami uyabona ngakhile kukili ngisho njalo mina ngiboni phela ukuthi kukilini. Usho njalo. Ngenzela kona lonke ukuthi nginconywe kanjalo. Yini ndaba ungakuthandi unconya wena muntu? Yini ungakuthandi ukwenza kahle? Ngoba ngangihlonipha ngithi igama lika baba, ubaba kwakugujana. Ngithi uzothiwa ingane kaGujana le enje, ngangihlonipha ubaba uqobo. Engisho ukuthi ke inhlonipho inhle balulekile. Inhle. Sayizwela ke ukuthi into esiza kakhulu inhlonipho. Uthi ugogo inhlonipho iqala lapha emuva ekhaya. Uma ungazange uhloniphe ekhaya ungazange umsabe ubaba ngoba ubaba ke ekhaya ufana noNkulunkulu. Cha, ngiyavuma kulo ndawo ukuthi ngempela inhlonipho iqala ekhaya. Uma inhlonipho ungazange uyiqalisa ekhaya kwesinye isikhathi izinto zakho ayihambi ngendlela obuyitshela ukuthi zizohamba ngayo. Siyabonga kakhulu Makhosi. Ngiyathanda ke lapha yasiveze ukuthi njoba sibona kunabelaphi bendabuko la athi ugogo wakwazi ukuthi aede lolo lwazi akazange aphinda buyahlale phansi ngoba nakho sazi ukuthi ungumngoma. Sizwile ke ukuthi uyawenza namasiknoto okusho ukuthi izangoma seyifundile. Uyabona kwazi ukuthi zikusize umodwe uthwasa zikwenzele lo ncwadi uqhubeke nokusebenza. Ngithi usho kanjalo gogo. Yebo. Gogo ake siye lapha ke ngicatha uprofessor manje. Yebo. Professor ake siye lapha uke waba naloluzwelo lokwakhela abantu imizi. Mhlambe ubuwakhela umuntu kanjani noma wakhela umuntu ngoba usukumazi esondelene kakhulu nawe mhlambe nje uma ungasicacisela kulo ndawo ngoba abanye sibonile ukuthi uyabasiza nje lonke uhlobo labantu onjani? Oxakekile. Ombonayo na ukuthi uxakekile nami ngiyambona uxakekile. Njoba ngisho ukuthi angithandi ukubona umuntu exakekile, kungiphatha kabuhlungu. Ngikuthathe lokho ngithi mina mhlawumbe uNkulunkulu wayenginika lo msebenzi kungoba wayefuna ngisiza abantu abaxakekile. Mhlambe uma ngingasamsizi uNkulunkulu uzongisola nedlozi lami lizolwa nami. Futhi ngiyazuza ngalokho kakhulu. Uma kuDisemba nje ngithi abantu abeze bazobhalisa ukudla la. Bafika inyakanyaka njengoba ubona umphakathi ungaka. Ngi-order ukudla ka96,000. Ngizobabela la egcekeni. Ngoba ngazi noba lesipho sami ngasiphiwa kwangiphelwa konke ngisiza abantu. Hayi ngoba ngikhetha umuntu oxakekileke lapho. Ngipha nje umphakathi. Ngoba ngilwa negama lami libe lihle. Ngiyathanda igama elihle. Ngilwa nalokho nje. Uma umuntu ngimbona ukuthi Nkosi yami umuzi wakhe uhleli kabuhlungu kanje, ngivele ngimakhele umuzi wakhe, ngifake ngisho ifurniture endlini. Umuntu engimakhelayo ke mshuthi ngikusebenzisile lokhu emzini ngoba ngiyakhelile ingane yami ngamakhela umamezana umuzi wakhe naye kahle ngawakho wakithi ngakhela uma kahle futhi ngiwenza kahle nefurniture yakho ngikhululekile ngamakhela udade wabo umkhwenyana owashonela umkhwenyana wakhe angikwazi kubabala kodwa yu11 imizi ngiyakha imizi ngifaka ithayi zayotshana yebros ngiyathanda nje umuntu asho ukuthi ngenze lo mngomo kaNdlovu ukuthi ngoba usuke esho kahle ngeqiniso futhi usuke igama lami elakha liyakhe ngiyakuthanda nje ukunconywa kahle
angithanda ukungconywa kabi kuthi wabuka isangoma sakaNdlovu sinjani sinje awungincomi kahle mama njalo ngifuna ukungconywa kahle kuthi nje athi umuntu nje engasizwe isangoma sakaNdlovu ngiyabonga uthi uprofessor laphana wakhela umuntu osuke exakekile nawe umbone ukuthi lo muntu uxakekile yebo akagcinike lapho imizi ayibalayo uthi angeke kwazi ukuyibala yonke ayiqede kodwa uyakha bese faka ifurniture wakwambona uMakhosi njalo kukhona igama alishilo wakhuluma indaba yokuba uMakhosi mbejana sesivala ngingakujabulela ukuthi ube namagama ozowasho bese siyavala kulona lo ukuze akukhuthalele ukuphila kwakhe ukuthi kubaluleke ngani yebo ngiyabonga ushuti mawusho kanjalo elami nje igama eliphambili kakhulu elokubonga elokuthanda izinto ezinhle elokuthanda umuntu engaxakekile angithandi umuntu oxakekile ngoba ngiyazi na uxakeke nje akathandi ngifisa ukuhlebuka into engiyiyona ngimhlephulele kuze naye engaxakeki kodwa engikushoyo futhi engivalelisa ngakho elokuthi ngiyabonga ngiyawuthanda imizi yami ngiyayithanda engilishoyo nje ningisize abantanami ngingafici la umuzi wami ungcolile fica umuzi wami wenile ngiyabatshela nabangisiza ngaphakathi ngithi kungathi mase ngihambile ngoba nazo imali angisezoyithola bese ningezi uzoklina umuzi wami laba abangisizayo namanje ngisaphinda ngiyalisho futhi ngoba wazi ukuthi mase singali sifike senze njalo sikwazi kanjani ukupha umuntu into awungazi ngokuphandle mawuklina umuzi wami ucente ungeni angithanda umzweni ngithiwa ngikholwa ukuthi niyawubona na hayi siyabonga kakhulu babukeli niphinde futhi nilangazelele ngokuzayo kodwa ngiyalithanda leli gama elisho uMakhosi uthi akamemi yena abantu ku TV kodwa ilona lo asemlaphile okuyena ohamba ememezela ukuthi uselaphile namanje yasisho ukuthi uyakumema umemela kuphi kodwa nje siyabonga kakhulu singa-like subscribe share ifundiso ethulo professor uNdlovu eMbava oyimisela kakhulu ngomsebenzi wakhe nothanda umsebenzi wakhe nohlonipha umsebenzi wakhe yebo ke kukhona lento eshiwa abantu ukuthi umuntu umnyama mekwaphumelela lo muntu usuke sethwele cha engathi ngaphela lento ebantwini abamnyama namhlanje abantu bakholelwa ekuthenini abantu kunezinto abayiphakelayo ukuze babe ila befuna khona ababebesabala ukuthi lo muntu uphuma kuphi ukuhlupheka yini efike yamthinta ekuhluphekeni kwakhe emzwane ephuma abantu bagada ukuthi uceba kangakanani ingozi into enjalo thina abantu asifiselana izinto ezinhle namhlanje ke sinoMakhosi waseMbava onomuzi sithabatha ncathi niyayibonela nani la escreenini umuza wakhile siyabonga kakhulu sibongile ukuba nawe studio ngiyabonga kakhulu wazi wangikhumbuza into ebesingikhohlile ngicela ukuvalelisa ngayo lela gama lokuthi umuntu uthwele mayikaphumelela into ehlala ikhona njalo bese ngithi ke mina ngithi uyathanda na ukuba nemizi eminingi kanje wazi ukuthi ngathwala indaba ungayi wena kothwala ngoba uyakuthanda uba neemonto enje uyakuthanda ukuba nomzo nje mina ke eyami inhlamba beze basho into esimangaliso khona indlebe enginayo yotshani lapha nebengishisela khona empepho kuphela bekuthiwa ngifuye inyoka khona la khona isiziba mawuthi uyangena khona siyathikizela iziziba kusha abantu njalo manje abantu abangisiza egcekeni bengize ngibanxuse ngithi Nkosi yami ngicela ngene zonke izinto khona niyongifakazela mabethi abantu khona inyoka lapha nithi sihlala khona thina ayikho inyoka lapha nempela kwagcina sekunjalo sebesha ukuthi hayi bo ayikho leyo nto akho ziba akho nyoka lapha umuntu nje mayiphumelele abaye kumqambi igama cha babengiqambi bese kusho ukuthi hayi into engenandaba nayo yonke leyo mina ngenza umsebenzi wakhe naye wenza umsebenzi wakhe uqamba abantu amagama mina ngenza owami umnyaka udokotela ngiyabonga
Sayizwela-ke bakithi engathi singakuhlonipha lokhu sigade izinto esiyikhulumayo ngelilanga ziyasibamba ukuthi singaphumeleli ngenxa amagama aphuma emlonyeni. Ayingozi-ke amagama owakhipha ngoba wabhekisa komunye umuntu kanti uyivimbela izinto ey'ningi engabe ziza kuwena kodwa ngenxa yamagama owakhombisa owabhekisa komunye umuntu bhasobhani kuyingozi. Siyabonga kakhulu engathi nawe lapha bakutshelayo bethi uthwele ngenxa yempumelelo lakho ungalalela ukuthi no naye akahambe okwenze njalo ngoba wabona ukuthi kanti kuyenzeka. Siyabonga kakhulu bakithi, siyabonga indle emnyama nina besiko.